lokha into yesonto kuphela, izo unlocka nempilo yama individuals. Indaba ngazi noma ke izo manje ngayizwanga lento vele futhi ke ayikho namuntu engayenzi. Ayizile kuzo unlocka la ebandleni kuphela, kodwa izo unlocka nempilo yama individuals nawe ezweni lakho njengoba ukhonza kulolu gcobo ukhonza la endlini, njengoba befike bengamabutho nawe bakhona bazohamba nawe bayekhaya. Bayangeniswa phela lemkhuba enziwa izizangoma nabo bonke ubuthakatho benzayo bathatha izinto zethu bayangeniswa. Mawuphuma nje la njengoba bebikiwe balethwa bengamabutho, mawufika ekhaya ufike usho ukuthi ngiyangenisa abantu basezulwini. Bayangeniswa ekhaya, ubangenise ubakhele i-altar, ubenzele umsamo uthi nihlale la ekhaya la nibheke izinto zala ekhaya. Nami ningangiyeki, nami ngingane yase Christian Center, nihlale nje nala ekhaya. Nina begolide, nina besiliva, nina bensimbi, nina bethusi, nina balokho kubende, nina bakwa wealth, nina bengcebo, njengoba namukeliwe ebandleni, namukeliwe nala ekhaya. Bayezwa imoya ingcwele, namukeliwe nala ekhaya ngoba ukhona abantu bekuthi impostoli ngibatshela ukuthi ngicela uqaqeke ngoba izokudlula, iyaphazamiseka into yasezulwini uma ungayinaki isifikile iphambi kwakho. Iyaphoxeka ukuthi ngifikile mina kodwa akanginakanga. Ngicela nazi bazalwane, njengoba sihamba uhambo oluqhubekayo noNkulunkulu, lolu hambo athi umpostoli secacile ukuthi uhambo oluya phambili. Njengoba silihamba lolu hambo oluqhubekayo oluya phambili, sesifikeke kuleyo mhlaba, bengithi umpostoli uzoyichaza ngoba ngiyibonile igamenti yayo, ngiyibonile ukuthi igqoke igamenti ebomvu eglitterisha ngegolide. Lo muntu ofikile ugqoke igamenti, khona into umpostoli ayigqokayo esithi cope. Ngiyabona lento lena ibeke emahlomba ithi igqoke leyo gamenti leyo. Lo muntu wakwa wealth lo ofikile, umuntu wengcebo. Sizobona ezinye izinto and ngicela uyikholwe lento, ngicela kuzo unlockwa, ngicela uyikholwe. Uma uNkulunkulu ethula uphondo lwamafutha ebusuku, wethula ingcebo, wethula amafutha, ingcebo bazalwane, ingcebo. Inkinga yethu izinto sizibuka ngeso lodwa lakwa spirituality kuphela, noma size nasezweni lethu lakwa physically sizoguqula ezinye izinto empilweni yethu. Amafutha asho ingcebo. Uma kubonakala i-altar lihlalwa amafutha, njoba kuliwa emhlabeni, kuliwa emazweni ayisikhwaga o-Iraq belwa kubangwa i-oil. Izulu lethula, awumoyingcwele siza laba bantu baleli bandla. Ma izulu, Nkosi yami, lethula amafutha
sikutshela ukuthi siyakubona ukuthi usufikile phakathi kwethu, bese niyamkhunga, bese amafutha emasha nezitsha asibe sitsha. Ukhona umuntu ozoyizwa lonto? Uma njengoba kuthiwa kulethwa amafutha amasha, sasafarisha kakhulu bazalwane, inga-unpackwa into yohamba ukuthi nizwe. Nkosi yami, moyo oyingcwele, ehene, uyabona nje ngoba siqhamukela kulelizwe, kube kuhle ukumhlangabeza lo muntu ngale amount ewu-50,000 nemfahla yayana. Leso isinyathelo sokholwa, kodwa ukusuka la kuvulwa impompi zasezulwini, into ezonethusa ethi thina besithi sizohlanganisa omunye u-50 by end of June, kodwa ubuka izinto awukodwa moyingcwele ingabe bazozwa inkulunkulu asezenzile uNkulunkulu. Akawubuke igxathu asevele walithatha uSimakade phambi kwethu. uNkulunkulu masakuye akasebenzi nge-payslip, uNkulunkulu akasebenzi nge-bank balance, uNkulunkulu akasebenzi ngebudget yakho, usebenza awumoyingcwele ngicela ungisize bezwe ngeyakhe, ngoba uyena oyingcebo, uyena ocebileyo, uyena oyingcebo, akuwena ocelileyo, haleluya, yena ocebileyo. uJesu entombazaneni yaseSamaria, cela ungiphusise amanzi. Uma bekwi-argument uthi uJesu ukuba bewazi, ngiyafisa ukuthi bazalwane manje nedlule entweni, ngiyayithanda into oyikhulumile ethi asimyeke uSolomoni unzama, ngoba kuyasigqilaza sibiya ukulibukela kude udaba, kanti udaba kufanele lube olwakho, ulipersonalize, luzeduze, uliqondanise nawe. Ehene, uthi uJesu ngifisa ke manje nina nibe ile ntombazana yaseSamaria. Hawe moyingcwele, sikiba right nabantu engikhuluma nabo, ngoba ngifuna mina kube yinila. Uthi uJesu ukuba bewazi wena ukuthi ubani ocela kuwe, ukuba bewazi. Mina ngikhuluma nani? Mina ngikhulumi, mina ngike eSamaria, mina ngisehadiki. Oh, uNkulunkulu la ehadiki emini bazalwane, uthi ukuba bewazi ukuthi ubani ocela kuwe. Ukuba uyazi ukuthi ubani lo, ukuba uyazi bazalwane, uthi wena ubuzocela kube yimi engiphuzisa wena. Ngabe uyayithatha lento engiyisho kuwe, wena uyisho kimi, uthi wena Nkosi
wabafundi ithi uyazi ukuthi umuphi ungacela ithi mawubunga akaphiliswa zi-25 akaphiliswa yigrant kahulumeni sinaye kodwa akekho la use-Afrika Afrika use-South Africa ningakwazi ukukhulumisa naye yebo singakwazi bese behloma ucingo bahloma eBoksburg uma lungena ucingo kuRenard Bonke wena uRenard Bonke yebo wendoda ufunani kuNkulunkulu lethula umuntu akake kuBonke athi kwenzenjani ithi le ndoda ngicela ungitshela ukuthi ufunani kuNkulunkulu ngenzele yonke ukuze ngizokwazi ukulala ebusuku ngoba mina angisalala ebusuku kodwa balwakho mangilala ebusuku ngibona udonsa ama-chain amakhulu awani lama-chain ndoda owadonsayo athi awekende i-10 seat i-10,000 seat engifunayo anginayo imali yokuthenga athi imalini amtshela imali athi lethi account amnike i-account athi sengiyayifaka manje ngicela uyothenga itende bese wehlukana nami ninonkulunkulu wakho ngoba mina ngifuna ukulala ebusuku ithi Nkosi entombazaneni wangiyeka wegeli yimina sangifikile kanti wena awuceli ngani ngoba bengi-introduce kuwe udaba lokoma hayi ngoba ngomile ngoba ngomi mina bengathula udaba kuwe bengiprovoka izwe lokoma kwakho bengithi ngoba malomuntu lo ehende ucobo-ke esiseva mina wangixoxela umuntu wasezulwini but enye into engikuyisele yona kuleli khehla ngifuna uyoconnecta ucobo lwesizwe ngoba lo muntu wami uthwele imenhli yama-nations but people around him abayiboni leyo menhli ngikusondezela kuye ukuthi ukwazi ukusondela kule menhli esemahlombe ale ndoda imenhli yesizwe uma ke leyo nto isifikile alubi nzima
onikizayo uNkulunkulu ophayo, uNkulunkulu onikeza yena ngesabelo sakhe ongakalelwa, ophayo. Apheloya Baba wethu, njengoba silapha uNkulunkulu wethu ongcwele, sithola umbiko othi ey'ndaweni zasezulwini kubantu abahlala kuwe kuyingcweti zomsebenzi. Usudelegate umuntu manje ozile kulo msebenzi. Baba wethu ongcwele wase-Christian Center, Baba wethu ongcwele Hadingi, Baba wethu ongcwele la ubeke khona indoda uNkulunkulu wethu ongcwele yakwanzama nomkayo kulo msebenzi. Kunesidingo uNkulunkulu wethu ongcwele esiphuthumayo esihamba nezinye idingo. Manje sizwileke ukuthi kulabo bantu bakho uNkulunkulu abahlala nawe ezulwini kunegcweti oyikhiphile. Siyibonile ke isifikile iphakathi kwethu, iphakathi komsebenzi. Sizovula inhliziyo ke nje, inhliziyo yethu impela yethu, hayi uNkulunkulu yakwamoya kodwa inhliziyo yethu siyamngenisa kuyo ubazohlala angabe saphuma uze kufika yena osemva kwakhe, uze kufika yena ozogcwalisa icebo. Baba wethu ongcwele sasimbukele nangu phakathi kwethu, siyamakhisa makahlale phakathi kwethu. Siyamlungisela isilofele, siyamlungisela okokudla, siyamlungisela izinto ezizomenza akuthokozele ukuhlala phakathi kwalo msebenzi. Vula Baba wethu ongcwele, vula amasango lomuzi, vula amasango lomuzi. Ungene Nkosi. Mangabe ufika shintsha izinto ulula uNkulunkulu. Bazalwane, yonke lento elikhuni kithi, yonke lento elikhuni kithi ilula uNkulunkulu. Ngicela ukuphinda futhi, yonke lento elikhuni kithi ilula uNkulunkulu. Kakhuluma izulu selikuhlangabeza, ngoba izulu liyahlangabezana, izulu liyakuhlangabeza. Uthi uJesu ayizwa umsindo ngaphandle, uthi owani lo msindo kwaxokozela la ngaphandle. Base bayamphendula abapostoli bathi, hayi Nkosi, isikhathi sentela kuyathelwa, thelwa intela yezwe, isikhathi sikaSaris uqoqa imali. Ibise ithi inkosi, thina-ke sinani? Bathi abapostoli, asinalutho. Ngithi mina kulula lokho kulukhuni kuwe, kulula enkosini. Ibisithi inkosi kuPetro, ngaleso sikile ngakulanda kuso sokudoba, hamba uye olwandle ufike udobe, inhlanzi yokuqala uzoyikhipha uyiqhaqhe. Uma uyiqhaqha, ngoba izulu linemikhuba, izulu likwazi ukufaka imali eswini senhlanzi. Izulu lenza into engakazi bekhona, into engakaze yenzeke, into engaziwa umuntu ukuthi kanti kubuye kube khona inkawu. Kodwa uNkulunkulu bazozwa indaba abantu, kubuye kube khona inhlanzi ezinemali eswini zazo. Wamdirect uJesu wathi leyo mkani ungayidedeli, ngabusayifune yesibili, ubambe yona uyidabule. Mawufika eswini sayo uzofika imali, thatha leyo mali uthele ngobonke amadoda ayathela, umthelele nami njengoba uSarsi eqoqa imali. Kulula kuNkulunkulu yonke lento awuqansa kuwe, ilula kuNkulunkulu
leli elifikileyo sengathi umusa ushintshe imbala ngoba uyufike nje umusa ufike ulale phezu komuzi ube i-rainbow ube uthi ngolwenkosazana uyikhiphe yonke imbala amihle bese ufuna abantu abazobona ukuthi naku umuzi wembuzwa uthingo awuNkulunkulu bayezwa inabantu okwethulwa kubo. Ngicela umuntu ofundayo angifundele iHubo 147 qala verse 1 ungiphuthume. Ngicela ungiphuthume 147 iHubo. Qhubeke bazalwane. Jesus. Oh Christ. Jesus. Verse 1. Hallelujah. Ngokuba kuhle ukuhlabelela kuNkulunkulu wethu. Yebo, kumnandi ukumdumisa kufanele. Verse 2. uJehova uyalakha iJerusalema. Lenze njani? Funda. Abaxoshiweyo bakwaIsrayeli uyababutha. Bayekeka bakwaIsrayeli. Sila. Tshela lo seduze kwakho. Uthi bayabhuthwa. Bezwani manje? Tshela lo seduze kwakho. Uthi uyalaka. Funda sisi. Uyaphilisa benhliziyo exhobozekileyo. Isanalaba abanhliziyo. Funda. Izilonda zabo uyazibopha. Sengisho kule mpela sonto, sengisho kule Sunday, sengisho kule session, ngisho kule lixesha leli ngithi into eyenziwayo manje izulu lizopholisa. Njalo nalohleli nayo uthi siyapholiswa manje. Ngoba sizopholisa. Uzopholisa amanxeba. Uzopholisa amanxeba. Uzopholisa amanxeba. Hallelujah. laba amanxeba bathi awungaze ngahawukela. Nanku umusungena uthi uzopholisa amanxeba. Uzopholisa amanxeba. Nangu upholisayo. Nangu upholisayo. Hawu nangu upholisayo. Nangu upholisayo. Kinina nahlukunyezwa. Nangu upholisayo. Kunina nahlwengulwa. Nangu upholisayo. Hallelujah. Akathula upholisayo. Nangu upholisayo. Jesus. Kunina nadivoswa. Hallelujah. Nangu upholisayo. Jesus.
uzothi welikhwezi lakusasa khanya lapha ebumnyameni ngoba sinamagama lezinkanyezi namhlanje phezu komuzi iChristian Center uhlala inkanyezi nifikile abusuku yalenda yahlala nayi yahlala Hallelujah. ayibiza ngamagama Jesus. inkanyezi ehlalayo. Oh Jesus. Iphekezelwa ezakwa healing. Oh Jesus. Nathi uzopholisa. Phekezelwa zakwa healing. Hallelujah. Izulu linemkhuba enzima. Izulu linemkhuba. Izulu linemkhuba. Liyathakatha, liyalumba, liyaloya. Liyathakatha, liyalumba, liyaloya. Izulu. Ngixoxe mangithula inkanyezi ngoba uthi yena usazi ngamagama. Amen. Uyibiza ngamagama uyayibutha njengoba ziningi kangaka uthi uzazi ngazinye ngamagama azo. Ngixoxe uthi lesa sigaba sempilo yami uqhubile nje ukunyama konakele ingekho into right. Ngase ngibiza fasting kathi ngicela insuku ezintathu akukho right ekhaya sithandaze sicele nazi izinto kuNkulunkulu. Yabona lesigaba lesokuqala kathi sizocela kuNkulunkulu sicelele lo baba la ekhaya umsebenzi omusha ozokwenza sikwazi ukuphila bese sicela imoto ezimbili bese sicela imali yeministry yacelwa imali yeministry uNkulunkulu masilba ayiningi insuku ayiningi ezokuyithoba nje ayiningi ngoba phela kusuphuma emandleni nami akuzukwenziwa u30 days uzokwenziwa uyu uNkulunkulu ukuyithoba nje mina uNkulunkulu ese phakathi kwalomthandazo osukwini lwesibili ngo2 ekseni masithi siyavuka siyathandaza kwase kulifika abantu basezulwini bafika be4 le3 ibukeka ikhasho ukhomanda ngoba uhamba phambili lo hayi ukuthi siyaphupha sivukile u2 siyathandaza masithi siyathandaza kwakhanya ukukhanya ongaphezulu kokukhanyisa kagesi sase sibuza ukuthi yini lekhanyisa kangaka uma kukhanya lokho kukhanya masithi sifuna ukuhlola ukukhanya kwavuleka igate ngoba abantu basezulwini banazi ikhiye zemizi yethu nangabona lapho ujole genge inasikhi ngoba sikhile thina kodwa laba abantu bayavula bayangena baya kuyicaport la kumi khona imoto efile ishaya itop bafike bayivula imonza lo command uyayivula uyayibamba kanti engazigama la ukuthi yini lebamba ibonnet sebeyaxoxa uyabakhombisa le3 iquickly izandla yabuka uyabatshela ukuthi le moto ngeke isaluka nginiyeke bazalwane ukuthi mangiqaqa into enkulu kaNkulunkulu ngithi bambani inkakhaya ngoba izoshona phansi ngoba kuyo yonke into yawo wonke umuntu emhlabeni mabeqeda ukuyibuka imoto bese beyifala bese bebuya bezongena endlini bafika bavula ibhadla bafula umnyango bangene singalele bahambe ngepassage baqonde kuyi-main bedroom la isikhona sihamba namakhanda kuyi-main bedroom bavula umnyango bangene
sitsha manje phethe sitsha ongathisi ivasi khona ke sesithama vasi okuyibhawu okuhle ukubambe ngezandla zombili afike la ezansi kombhede asibeke phansi ma esibeka phansi athi umsebenzi omusha simoto ezimbili imali yeministry nakho Jesus. Hallelujah. base bephuma behamba ngoba uma sekwenza uNkulunkulu ayikho into enkulu sayiqedela fasting kwathi kuyi-Thursday ngefike elilandelayo njengoba bathi siqede fasting wafona umlungu ocela lo baba la ekhaya kade simcelela umsebenzi ngithi hayi akekho usemsebenzini wathi ngicela uthathe lamanamba umtshela ukuthi akeze kwi-interview nansi address ayingakabikho ama-agent lawa seqoqa ama-CV abantu abafunela imisebenzi kwakusendulo Yesu mayifika ngithi kanje kufanele nangu Mr. Sorenso wakanisani uthi ucela umfonele bakufuna ku-interview lethu angaze ngifunele umsebenzi mina ngibazi lapho kukuphi lapho ngoba lezi zinto ezilikhuni kuwe zilula sengayeka bazalwane kuNkulunkulu bese thike kulungile ngisomfonela bese ngithi ngizokuphekezela uma uya kuleyo interview masifika lapha kwakugcwele abelungu baba interviewer thina bathi asiphuze ikhofi thina sodwa indle nsundu saphuza ikhofi thina ba interviewer abelungu babasheshisa ngoba udaba kulono lwabo bahamba basebethi asingene masihlale phansi bathi siyajabula ukuthi nikwazile ukusa sizoxoxa hayi interview udaba esoxoxa ngalo nanku umsebenzi na iposition nanka ama benefit ungaqala nini kulo msebenzi ngoba yonke lento elikhuni kuwe ilula ukhona umuntu oyedwa ozwayo bese bebuza babuza ngangaka drive ngaleso sikhathi babuza ukuthi mina ngiyakwazi ukudrive mina angikwazi ukudrive ngaleso sikhathi ngidrive but asazi ke ukuthi ma nithatha le offer umsebenzi nizohamba nale central kodwa imoto esinika zona zimbili ukazi uyizwe lonto sinikeza le central intsha iphume effect inama kilometer u4 izoba i-tool car wena ndodo ozosebenza ngayo nansi isani nayo intsha double cab isani brand new yona izoba i-family car Oh Jesus. oba yonke lento elikhuni kuwe ilula ngicela asenza lento isho bamthweni ngicela sikhulufa ingqondo yalomuntu ongakholwa sikhulufele ezweni elithi laba bantu abangamabutho ababefika la ebusuku labo bantu bayakwazi ukulanda iCV yakho bayihambise abazalwane Hallelujah. bakhona abantu abo5 abakholwa yengahamba nabo Oh Jesus. sibayeke laba baningi abangamkholwa uNkulunkulu Hallelujah. bafike bayibeke e-office lama director lama CEO lama manager lazo zonke lesikhulu bayibhale ngamagama amakhulu ngaphandle Oh, mabethi Jesus. bathi kube yiyo ehlala iqali bisiba yinhle ngoba ilethwe izulu Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. laba bantu abanikwa lento yanamhlanje bayakholwa inbono Hallelujah. lalela mntanami sifike esikhathini sokuphela kwemilingo yalabo abathweleyo sifike esikhathini luyaphakama uphondo lukaSmart
from tomorrow. Oh Jesus. Ngethulile uNkulunkulu khona umuntu okholwayo ngicela ithathele lo yedwa nje okholwa ayibambe ngale ayibambe ngelanguage yama-Nigeria le language ethi ayikhathala ngalo athi I take it by force. Oh Jesus. Athi ayikhathala ngalo. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Nami ukhuluma umprofeti ukhuluma esimene esibi. iBhayibheli lithi ngendlela obokulanjwe ngayo abantu babexoxa bathi asidle eyakho ingane. Kusho iBhayibheli sasa sodle yami. awuNkulunkulu abangizwa uNkulunkulu se-athenda izimo zabantu ufika esimeni esibhedi. Ufika ngesikhathi abantu bexoxa bathi njengoba sidle yakho namuhla kusasa kuyodliwe yami. Bese phakama umprofeti athi kusasa ekuseni Hallelujah. bakhona inabantu Hallelujah. Jesus. Hallelujah. ekuseni Hallelujah. weni omuzi kuyobe kudayiswa iseya lempuphu elilodwa. Jesus. Oh Jesus. Awumoyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Usathane wayintshontsha izinto zethu bekwazi abathakathi kwenza imilingo kungena imali e-akhawuntini yomuntu angayazi ukuthi velaphi izulu nezulu. Jesus. Alibongwe igama likaJesu. Hallelujah. Sasa kuseni kuyobe kuthengisa kuyobe kuyisayili yempuphu namafutha. Hallelujah. Okudliwa kuzingane besithi indoda engakholwa yazi ukuthi uNkulunkulu angavuli izulu enza amafastela ezulwini. Kodwa lento oyikhulumayo umuntu kaNkulunkulu angiboni yenzeka. Besithi indoda sezulwini ime entabeni yokuprofetha ngoba womcheck nomuntu ukuthi umi kuyiphi intaba ngalelo langa ngoba nezintaba zokushumayela ayifani nezintaba zokushumayela ayilingani. Wochecka phela umuntu emiphambi kwakho ukuthi siphi nesiqongo agibele kuso ukhuluma ekuyiphi inkazimulo. Jesus. Indoda kaThixo yathi lento engishoyo uzoyibona wena ngamehlo akho kodwa ngeke ube naso isabelo. Hallelujah. Akusasa ekuseni kwakhala icilongo ilongo ngoba kunonelephi kwabonakala iy'nqola zidonsa impuphu kwabonakala iy'nqola zidonsa amagalane amafutha. Kwathiwa kwenzekani? Kwathiwa abantu bangene umuzi nomuzi bamemezele bathi kunokudla emasangweni omuzi. Hallelujah. Anehadingi Jesus. abafowethu lithi iBhayibheli nomuntu ongakholwanga naye wasuka mayibona abantu begijima wagijima nabo ethi naye uyothatha impuphu. Lithi iBhayibheli wawa abantu bamnyathela ngeenyawo. Jesus. Umuntu kaNkulunkulu ekhulumile Oh, Jesus. angakholwa ngithi mina kusasa. Hallelujah. Hallelujah.
inkampani eyangixoshayo Oh, bathi Jesus. bathulile udaba lwami. Oh, hallelujah. Jesus. Nakha amafutha, Oh, Jesus. nakha amafutha, Hallelujah. nansi indlu igcwala amafutha, Hallelujah. nansi indlu igcwala amafutha, Hallelujah. nayi inkomo yamafutha, Oh, Jesus. nansi inkomo yamafutha, Hallelujah. nansi igcwala amafutha, Jesus. nansi indleko, Hallelujah. amafutha, Hallelujah. amafutha. Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Izwe elakurijecta lizobisa. Izwe elakuvomela lizokhumbula igama lakho. Hallelujah. Awu madoda bafowethu, nanka amagama amandla abizwa umusa. Oh, hallelujah. Nanka amagama amandla abengekho. Hallelujah. Nanku umusa ubiza abantu. Hallelujah. Uyabengezwa. Izwe elakukhohlwa lizobisa. Oh, waNkulunkulu, waNkulunkulu. Hallelujah. Izwe lakho Hallelujah. luyabizwa. Jesus. Luyabizwa. Oh, Jesus. Luyabizwa. Hallelujah. Luyabizwa. Luyabizwa. Jesus. Luyabizwa. Oh, hallelujah. Uyamenyezwa. Wemefoshethi. Uyabizwa. Usayikhoda imphansi. Abunongane bakho. Ubizwa endaweni eziphezulu. Hallelujah. Ubizwa ngaphansi. Ubizwa indizamoni. Hallelujah. Salambile igama lakho. Isayindaweni. Oh, Jesus. Hallelujah. Unamuntu akuthiwa kwathula udaba lwakhe wamtshela umuntu asuka endlebeni wathi le nto akhulunywa kuwe yile othi wena ngeke isenzeka kuwe. Khona la endlini wangitshela umuntu nawu wangitshela umuntu wathi lo muntu omnika into yakhe akakholwa uthi akasenalo ithemba wathi ngicela ungitshele ukuthi ngizoyenza